Ya şimdi oldu. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu Machunu. Wenakele kahle kakhulu. Oh, siyabonga kakhulu njengamanje bakwethu. Ake siqhubeke nohlelo lwethu sithole njengamanje ibivivi insizwa laphaya uthunga isicholo. Kodwa ke esaviva uthunga isicholo ake ngidedele insizwa engajwayele ukubona abantu emini ejwayele ukusebenza ebusuku. Izwa iyathuka nje ukuthi kwenze njani ibona abantu emini nje ake ngiyidedelele insizwa ibibingelele uMacingwane.